Mangobese makoti ukuphakathi kwekhaya njengoba ungene phakathi kwekhaya selukubuza ukuthi ngabe ngibuzocaca phakathi kwaleli khaya uyathanda na uyamthanda na umkhonyana makoti Mangobese ngiyabuza ukuthi njengoba ungena phakathi komuzi kaMuna uyamthanda na umkhonyana wakho alokoti Mangobese ngiyabuza ngiyaphinda ngiyabuza ukuthi njengoba ungene phakathi kwekhaya kaMasibuko uyamthanda na umkhonyana wakho Shamba.
Thank you.